Sanibonani eKapa lodumo libingelelwa uDr. ESD Isilo Somaskandi. Ngomhla ka-1 June lapha eGugulethu Rugby Stadium kuzobe kukhona uDSD ezoperforma. Ngicela ukuthi niphume ngobuningi nizozibonela. Kuyithuba lokuqala ezofika eKapa. Nami kade kuyithuba ekade ngilifisa kakhulu lo ngithola amafoni ingcingo zokuthi ngiyangidinga ngizoniperformela ningibonele eduze. Selifikile lithuba leli ngapha ngicela niphume nje ndawo zonke ezakhela iKapa. Lapha koLanga, koMfuleni, koStrand, koKhayilisha nizozibonela uDSD wenu ozokwenzela ingoma emnandi eshisa bhe ethi malume. Uma usayizwela kude uzobonela bukhoma lela. Ngicela niphume ngobuningi bafowethu sizoseseka kudize iflex